Makube njalo, angithathe leli thuba ngidlulise ukubonga kubo bonke abadele imali zabo, isikhathi sabo baya eMthatha. Siyabonga kakhulu nanokuthi nishayele ngokuhlakanipha endleleni ukuze niyofika ekhaya niphephile. Siyabonga kakhulu ngoba akekho umuntu okumele ashone engozini ye yomgwaqo ebuya enkonzweni, ikakhulukazi uma ngabe ebuya enkonzweni. So inkonzo isuke ingahambanga kahle, uhambo lwakho lusuke lungahambanga kahle, kodwa asisibhekeni kakhulu ispeed. Ngithanda ukukhuluma lokho ingozi isengenzeki. Abaye eCape Town bafikile, sibonge eCape Town, amakhumbi amabili ne-private okanye nemoto ezincane. Siyabonga, sibonge iSouth Africa yonke, ama-province onke akasukumile aya eMthatha. Siyazi eMthatha kukude uma usuka oLimpopo, Cape Town, kodwa ke abasuke eCape Town vele abanye babo basuke baye ekhaya uma ngabe baya eMthatha, uMpumalanga, ngingabala ngithini. Siyabonga ukukholelwa kulento engathenjwa omanikiniki. So ke hlalani ezwini enilithathile. Ngithemba ukuthi umuntu nomuntu ubuye nodondolo lwakhe akazodondolozela ngalo. Engikuthandayo ngalezi inkonzo eniyiphakamelayo ukuthi unga attend inkonzo ngoJanuary, amalangabi aleyo nkonzo avuthe i3 months, 4 months emzimbeni wakho kuphela. Mawungeke uphume kuleyo nkonzo bese uyahamba uyothakatha, niyongixolela, angiye angiyona ifeni yobuthakathi, angiyona ifeni yeyithwalo. So ke uma ngabe uhamba nathi, hlukana nobuthakathi ngoba uzawulimala. Asikwazi ukumemeza ukukhanya ekubeni wena umemeza ubumnyama, usixabanisa no nalento oyikhonzayo, nalento okholelwa kuyo. So ke siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu, inhliziyo igcwele injabulo ukuzwa ukuthi nonke senisemakhaya, nonke nifikile ekhaya, abanye babuyelile emsebenzini. Kodwa ke langazelelani ibusiso, langazelelani inhlanhla, langazelelani imisebenzi okanye ukuphendulwa kwemithandazo yenu, ngoba lapha eMthatha besiyothatha, besingayanga nje ukuyogida, senzeni senzeni senzeni. Ngabe wena uthatheni eMthatha? Kukhona yini okuyele eMthatha? Ngiphinde ngicele futhi, ngisazothukwa inhlamba nisazozibona kuma social media and all those things. Nize ningakhathazeki, ingalimali imiphefumulo yenu, ingalimali imimoya yenu. Asivale ngokuthi nje futhi angiyona inyanga, angikubeke kucace lokho, kube sidudla, kube kude njengendlulamithi okanye